Hi there, Sanbonani Mulweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Kunama video awuthula igcokama Elisha, ayanda, Boroto, obekwisibaya. Usisi o umama kungadependa ukuthi wena ungakanani ubedlala unkosikazi kampi yakhe kwisibaya. Lama video ngwafake ngokulandelana ngoba ngicabanga ukuthi izinto eziwu2 namhlanje ngibona ukuthi kubalekile ukuthi uhlezi uyikhumbuza zona uzoyizwela ke besho. Okunye kuyenzeka into ejulile noma into ebalekile uyizwe kumuntu mhlambe ongasiye umlandeli noma ongamthandi. Nakhona igama lomlandeli ngiyafisa ukuthi sikuchaze ukuze ngelinye ilanga kodwa namhlanje okwamanje nawo umyalezo wakho bengifisa ukusho into efana nale ngase ngiyayithola ke kulaba abangusaziwayo ukuze uyizwe kahle. Ngiyabonga support. Bye. Benesiphila kuwo. Akekho umuntu ophila kabuhlungu njengomuntu ohlulwa ongazi ukuthi khona into ekuthiwa i-lose. Yabona. Kunabantu abalahlekelwa zimali uthola ukuthi bayagwaza bagwazela izinto ezithile ngenxa ukuthi nje i-lose akayazi ukuthi ikhona. Futhi akafuni ukuyi-accept ukuthi uyehluleka, uyabo. Yabo umuntu kumele wazi ukuthi khona lapha abantu abazokwehlula khona. Nawe kodwa futhi khona lapho uzobahlula khona. Uyabo. Ithuba lakho likhona nelabo kodwa futhi likhona. Abeka abantu abangamadombolo nje ezweni. Uyidombolo lokwehluleka uyabona. Uthi idombolo lokwehluleka nje umthena. Njalo kama kwenziwa into kuzohluleka wena. So ke leyo nto yabashaya abantu. Abantu kumele bekomukela ukuthi uzohlula uhlulwe. Uhlule. Mina nje futhi ngiyamukela mangehluliwe. Mangu number 2 ngu number 2 nje. Ngishintshe lokho. Uyabona? Ngizoba muhle nakusasa. Ngingu number 2 nginjalo. Ngizoqoqa. I just came to remind you ukuthi emhlabeni asiyona imali. Umuntu nje uyona imali umuntu. Ngeke uzothanda wonke umuntu. Imali ithandwa wonke umuntu. But awuyona imali, ngeke uzothanda wonke umuntu. And just like money, nawe ngeke uze uthande wonke umuntu ngoba imali inabantu bayo nabo. Inabantu abavunayo nabantu engabavuni. So, ngeke uzothanda wonke umuntu and nawe njengemali ngeke uze uthande wonke umuntu. Asiyona imali emhlabeni and be okay with that. Be content with that. It's not a reflection of who you are. If you know who you are and you know and stand by your personal truth, but it is a reflection of the beautiful diversity of our people and that we think differently, and that is a beautiful thing. So, yazi nawe ukuthi musuthanda wonke umuntu khona into engekho right. Njengoba futhi uma ngabe ungasathanda wonke umuntu okusho ukuthi wena unaliqiniso kuwe.